Inga inyanga egodla ikhwame namaphupho ekhove kwasondela eduze kwakho. Uphume semamathe kushaya mhlahle emoyeni. Ababhulela abalali bokhozi indaba zabo ngesabathi ilanga lihubha amazolo. Dumani yadume sizweni. Hlahla somhlebe unodela mzimba bheje phazona epandla. Hliziyo zamadoda ayibomvu. Kodwa kwazi igazi idibanisene inyama. Kabe ikhala amanzi indaba zathi dumdeni. Isithunywa sika Jehova esihlubya amasayoni. Izangoma esingahlobi ngapha. Dumani yadume sizweni isihlatha somhlebe nodela mzimba bheje phazona epandla hliziyo zamadoda ayibomvu nabasethethe nabasenyimba nemkhonto konke igazi indaba ikhala amanzi. Dictionary ndaba idithi umndeni ngiyakhuleka boqhiyazana bomgokolweni ngoba kangathi ngokuvuleka indlela nabo jama. Kuya nina ndebe zezulu ngikuya nina baseMpumalanga ngikuya nina baseNtshonalanga ngikuya nina ngida maseZimbabwe nakuya nina baseMozambique. Kunjalo ngalunya inja ngaphethe nduku ngibahle ngathi ngiyakha ngabhidlika ngathi ngiyafulela banetha. Kunjalo siqugula mdlalo ohlala emoshali makhosi amakhulu ndebe zezulu ndebe bashiya. Makhosi amakhulu makhosi amhlophe sinibingelele yonke indawo lapha enikhona sibingelela abaseMpumalanga sibingelela abaseNtshonalanga sibingelela abaseNingizimu Afrika. Igama lami ngudokotela uKhehlelezi udictionary endaweni yaseThekwini lapha engikhona. Ila ngisebenzela khona bogogo nabomkhulu ngiyakhuleka kunina nonke ndlondlo zezulu ngithi thokozani lapho khona uyothokozisa nje uma ufuna ukuthi lento ihlale nakuwe. Into engizoyikhuluma namhlanje ke ngizokhuluma into ejule kakhulu. Uma ngikhuluma into ejule kakhulu into ezokuthinta nawe. Uhlele ekhaya njengamanje ngenzeka bogogo ngenzeka baba ngenzeka mama uhlele ekhaya bhuti malume whoever it is uhlele ekhaya njengamanje ngizothinta into ezokuthinta nento zoza ukuthi cha lo muntu ukhuluma nami right namhlanje sibheke kakhulu endabeni ukuthi siphendule inkulumo yethu ethi Khehlelezi uyathwalisa yini uyaphendulela uKhehlelezi namhlanje cha thina siyama client noma wena as a client silahleke entweni eyodwa ilanguage esifike siyikhulume kubantu sikhuluma izinto ongafanele siyikhulume uma ufika kuKhehlelezi hlala phansi mawuhlala phansi ufuna ukumjabulisa uKhehlelezi bese uthenga idrink uthi mkhulu ngizofuna amandla wonke umuntu enimbone enza izinto zenzeka ekhuluma kuzwakala noma loyo muntu usuke kunamandla abanawo. Typical example umuntu othwele nomuntu ohambe wayolanda amandla noma nomuntu onesiphiwo nje sikababa uNkulunkulu umbona kanjani. Ake sithathe uKhehlelezi. Khehlelezi ya prophet, Khehlelezi yalapha. Khehlelezi wenza nje almost everything. Thatha uKhehlelezi umbeke la. Uthatha umfundisi okhuluma isilungu ilezi ilungu enkulu ngeke ngisho amagama abo thatha uKhehlelezi okhuluma umuntu okhuluma isilungu esikhulu laba abantu bathathe ubaqhathanisa obe lapha buka isonto likaKhehlelezi ngesonto isonto likaKhehlelezi ngesonto linabantu maybe 150 200 abantu enginawo ngesonto nje asikhulume likaFire because ikhona la osheshe ubone khona kushaya amanzi la sonto la maybe linabantu abawu 120 150 eThekwini esigodlweni thatha umfundisi laba abafuna ukuduma kodwa abangaphathisiyo abayiphathela bayithathela izinto kodwa abangaphathisiyo sikhuluma ngo-original nento esimodifayiwe ungizwe kahle wena ohlakaniphile ake ngivele ngiyenze simple lento sibeke ibe simple awuthatha uKhehlelezi uthatha umfundisi wakho lo okhuluma isilungu esiphezulu noma lona impela uhlala nje kuthiwa hayi impela unje buka umfundisi wakho 1 your pastor aka prophet into 10 ukhuluma isilungu esiphezulu ajika afuna umnikelo esontweni lakho umfundisi wakho kuyapledgwa ngemali ezinkulu bapledge futhi abantu mfundisi wakho ugibela imoto zikanokusho thengelwa isonto odliwa isonto thatha uKhehlelezi futhi mbeke la he is gifted is a young boy gifted uzenza zonke lezi zinto ezazenziwa uJesu phela nje ngihlule ukuthi ngivusa uLazaro mina Lazaro angaze ngimvusa abanye babavusile abantu asebashona
mina uLazaro angikaze ngimvuze ngihlulwe yilokho kuphela into eyenzwa uJesu engayenzanga angikaze ngihambe phezulu kolwandle uJesu wabonakala ehamba phezulu kolwandle Lazaro angikaze ngimvuze but nezishosha angikaze ngisukumisa athi umfundisi wakho wena esontweni lakho sekuke kwaletha amawheelchair kwathi nange imsukumisa hawu lahle induku wayilahle impela wagijima umuntu wagijima yeyini lokho njani lalanga uchazele in short kunomehluko phakathi komuntu uthwele lento ayithwele athi mayiseshona ihamba nomuntu ogifted just original into kaNkuluNkulu osebenza ngethukuthuku zakhe loyo muntu othwele ngeke umbone imoto ihamba imemezela ukuthi kuzobe kunozibani namhlanje bantu bendawo endaweni kanje ephumani nonke boningi niye khona hayi ingane unento yakhe ememezela nje ebusuku efika imemezela ukuthi ke hayi kunento ezobe yenzeka kanje asiphume lapha ngizozama ukutshela wena ukuthi uma umuntu ezolanda amandla njengamanje sikhuluma ngamandla amandla aza ngendlela ezehlukehlukene uma sikhuluma ngalento sikhuluma ngesigubhu isigubhu owathi umngane wakho akusabisa wathi phakathi la kunenyoka ake nje lento siyithathe sikubuyisele esikolweni imaths wayiphasi accounting wayiphasi inyoka ingena kanjani la lento amakhambi esintu ahlanganiswayo namathambo namafutha ahlanganisa athathu afake la ebese uqeda lento uyikhulumise mawuyikhulumisa uyayikhulumisa iyaqhunqa uyibeke phandle ishiswe ilanga mayiqala ichicimithi isuke isikurepotela ukuthi kunemali okufanele uyithole isigubhu siyahlonishwa kunomuntu ozothi mkhulu mina ngathatha isigubhu ngayenza imistake ngasibeka ekamereni la engilala khona senza ucansi phambi kwaso isigubhu sami savaleka lalela bahlala bekurobha isigubhu asixabani nocansi uma sikufice umuntu othanda ucansi uyophupha nasebusuku la ulale khona uphuphe impela ulele nomuntu wesilisa noma ulele nomuntu wesifazane ngoba sikufice vele ukufast lane ngeke sikubambe siyokwenza ugijime kakhulu sisebenza phezulu kwaleyo nto osukuyishilo khona umuntu ozobuza athi Khehlelezi ngoba uthawuthwalisa pho abathwalisayo sibabona kanjani noma wenza kanjani umuntu uma ethwalisa uma uzothwaliswa usuke uthatha inkukhu ibulawe lekhanda lakho noma kuthatha isikabhu noma imbuzi ibulawe lephezulu kwakho igazi lonke lichithekele phezulu kwakho uma uzolanda isigubhu uthwala kukhona ukuthwala musani ukusabisa abantu basabise ngezigubhu abanye abantwana bamile manje bayesaba awuhlukene njengabantu laba basaba inyanga uthi inyanga ngiyazi ukuthi iyathakatha hey ake ngichaze namhlanje ukuthi isigubhu sisebenzela umuntu onjani isigubhu 1 sisebenzela umuntu onebusiness ikakhulukazi umuntu onamathenda umuntu onetafula umuntu isigubhu zihamba ngama price yahlukana kuya ngokuthi wena uwenza ini noma ufuna sikulethele kanjani ukhona sikulethele izumbulu khona sikulethele okuncane so konke lokho uthatha lokho osuke ukulethele isigubhu siyasebenza emntwini osuke eseposition enkulu parliament uthi angifuni mina ukugudluka kule position yami ngiyahlala la isigubhu uyakwazi futhi ukusebenzisa umuntu oyinyanga noma oyisangoma umbuzo omhlolo ngiyakuzwe ekhaya usubuzile ngiyawuzwa lo mbuzo uthi lona omunye sisebenza kanjani ubulapha right uyakwazi isigubhu usitshela ukuthi la ekhaya la siyalapha la ekhaya kufika abantu uma ngike ngathi ngamthinta umuntu ngesami isandla noma kuthiwa uhlobo luni lokufa obolukhona emzimbeni wakhe aluphume libaleke la ekhaya sigubhu sami ngifuna ungisize kanje umuntu ozongena la ekhaya ezofuna ukulashwa engasebenzi noma ngamthintanga noma ngamenza but for the fact ukuthi unyathele egcekeni la akaphile isigubhu yakwazi ukuthi mawune business for example ipharmacy yami njengoba nginechemist ngiyakwazi ukusithatha ngifike echemist ngishise nesibunga ngishise lamafutha
bese ngithi isigubhu sami ngena kuwo wonke lama product nga1 umuntu iproduct azoyithenga la epharmacy leyo nto ayoyikhuluma ingabe insipho ingabe umagic oil ingabe amanzi ingabe noma yinhlanga zothando noma yini lento ayoyikhuluma kuleyo nto yakhe akwenzeke njengoba efuna ukuthi yenzeke sigubhu sami ngicela umuntu ongenela epharmacy la noma kuthiwa yini kade efuna ebusuku confirm again uphupho bese siba nesigubhu sigubhu sami lesi sigubhu lesi esomndiki uma kuyisigubhu somndiki maybe ngelinye la kufanele siqale sikhulume ngoba omunye uthi yini umndiki uma sikhuluma ngesigubhu somndiki sikhuluma ukuthi mina sigubhu sami ngifuna njengamanje ukwelapha abantu kodwa mangibalapha abantu baningi kakhulu abantu ezweni ngilapha umhlaba wonke jikelele kodwa ngifuna ukubalapha ngento eyodwa ngenkosazana yasemanzini ebese ngiyilinka nedlosilane kanjani na sigubhu sami ngindumandumane edume ezizweni umhlaba wonke yaduma yazi yawuduma embhedeni yabantu belele ebusuku nezitha zami yaduma kwakho umbhede ngichaza ukuthini lapho uma umuntu elele ebusuku ngicela angiphuphe uma sengiphuphile into wayikade applyela noma wayikade ifuna noma umshado eksena akavuka esho into eyona athi kufeziyo kuphelelisiwe uma ke washo kanjalo dlozi lami nelakhe lihlangene lesi sigubhu sikwazi ukuthi isitha sami ebusuku silele singiphuphe kodwa singaxoxela abantu kodwa unembeza udla umnikazi ebazi iqiniso ukuthi ngamphupha futhi mawangiphupha noma kuthiwa uyazama ukungivimba uzama ukwenza njani sisuke lesi sigubhu sesingenile kuwena sathi qoqoqoqo ngiyayivula iminyango yakho manje sekukuwena noma uya accepta noma uaccept uzobuza omunye umuntu athi akubona yini ubuthakathi lokho phela mangiyinyanga noma uyisangoma noma umprofeti iqiniso lithi uvele uyathakatha uthakatha kahle noma nimthakatha kwambi phela ngithi kufanele sibone lapho ukuthi cha lo muntu into yakhe iyasebenza ngake ngamphupha ebusuku kunabantu ke ebusuku abathema belele bangiphupha bahlulwa into eyodwa cabanga into yakho bese kufanele iqhume ithi qhwi wathatha imali yakho unikela kumfundisi ongakazi umphuphe umfundisi okukhulumela isilungu esikhulu wakhohlwa lo muntu othema ulele ebusuku amathonga kini akukhombisa yena okukhehlelezi bekufanele ngaleso sikhathi it's either uza esontweni noma uza kuyena esigodlweni noma uye epharmacy uthi mkhulu mina nansi u10% noma nakho kweshumo kwami engizokukhipha lokho kweshumo engizokukhipha emalini yonke engiyithola ngenyanga ngizokhipha ngoba ebusuku ngithema ngilele ngakubona kusho ukuthi kukhulu okuzayo abaningi benu eningibuka njengamanje izinto zenibambile nina usayibambile into the day we dedele into zakho ukuthi mazenzeke umuzwa wakithi awuvuke the day oyokhulula inhliziyo yakho ukuthi mina sengiyavuma ukuthi lo muntu hayi ngeke amandla unawo ngoba kwayehlula mina engangamvumi ngamphupha ebusuku noma awuphela u5 days ngampuphanga lo muntu abantu bakini bayakutshela ukuthi thatha u10% le mali lo uyifukamela endlini oyifihlile nasebhank thatha u10% wayo iya kulo muntu ukuze ngifike mina ngiphahle uma ngiphahle emsamo ngiyakhuluma nabakithi ukuthi lalelani usevumile yenzani imlingo nenze izinto zenzeke nabo laba bathatha igubhu abalibele bebuya umntathu uzobonga afika umuntu akhipha u50,000 afika umuntu akhipha u500,000 ntathu uzobonga ebethethe isigubhu sika 6 million ngimbone ethenga ama mansion ngimbone gibela imoto uhlulwa nje ukuzokhiphi phela ngithi abanye yakho lina ithatha igubhu nibuye niphume ama newspaper nithani nemali enkulu yinibone niyakho ukuthi ngiyaprofit sibe nesigubhu isigubhu somhlahlo uma sikhuluma ngesigubhu somhlahlo ngizonitshela ubuhle baso nobubi baso isigubhu somhlahlo siyawushaya umhlahlo ubuhle baso kodwa unesikhathi osebenza ngaso usiyakwazi ukukalela sebenza maybe from 8 to 2 maybe from 2 maybe kuyale isikhathi esiningi umuntu osenza ngesigubhu somhlahlo usebenza ngekhathi zasebusuku ntambama khona uzothi oh that is why Soweto now usebenza ebusuku usho ukuthi usebenza ngesigubhu somhlahlo uyathanda awuthandi noma ungazi uthini anginankinga mina ngiyazazi ngiyasebenza emini nasebusuku
naso isigubhu somhlathu mase ngikhathele ngiyasebenzisa naso ngithi ayikhali nanga umuntu usefika simnandi ngoba isigubhu somhlathu noma kuthiwa ufika umngane wakhe bekuthakatha awunqeni umngane wakhe eze kumina nawe ekwenza isilima ethi sambeni impela siyohlola mngane wami uthi sifike isikhombe sithi hayi nanga bese ngiyasho uthi hayi phela nanga thamba uhlabela izwi elimzondayo sesimhlabile sishilo umuntu osebenzisa isigubhu somhlathu inkingo uyangcola ngoba usuke esebenza ngezipoko ziyangcola kuya ukuthi wangena izipoko ezinjani uzobuza omunye umbuzo athi Khehlelezi angikaphenduleke komunye umuntu pho lo butshwala lo bufunani la eyiguji utshwala umuzolanda igubhu kimi ngiphathela the most expensive champagne or alcohol whiskey or what alcoholoko uzothi kumina nginephuza face vele nginayiphuza face ngoba ngineyinkinga eningi wena unazo inkinga ngakini ngiyabuza unazo uyahleka unazo nawe inkinga ngakini adizwa ngine face nje angiphuza utshwala kodwa mangivakashelwe abantu asebejwayele ukuvakasha esigodleni ama client ami sebefike bengakhuluma ngomsebenzi bathi mkhulu ngomini sasazi ukuthi wayefika khipha umkhulu ethi ayasiphuzeni njengoba bekunomcimbi khipha siphuzeni isigubhu kwenzama untshela bese siba nesigubhu sokugcina isigubhu sewashi njengoba nilibona nje leli washi iclient lilethile kimi ngisazi lozikhandela lesi sigubhu ke isigubhu sefashion kakhulu ifike ilivuli iwashi ngilistripe bese ngifaka izinto zami emuva bese ngiyakunika isikhathi esiningi abantu ngabona bese ema meetingini elokho ekhuluma khomba ukhomba ngewashi lakhe vele unibambile ngoba nina nasindisa kakhulu nodlala abantu basindisiwe kanti bayasebenzisa izinto vukani emaqandeni la ngaphandle osala uyasala wena ulokuthi wena mina inhlanhla yami yokuzalwa uma usebenza nabantu abahambe beyofuna amandla vele wena mawufika uzocindezeleka sokuma vuka emaqandeni mawuyindoda phuma ekhaya yoloko ukhalela umfazi kuyahanjwa la kulalwa ufuneka into ozovuka ebusuku ukuthi uyikhulumisa ikhulumise lento ya vukani iphume niyofuna amandla madoda kuyavukwa kuyahanjwa kuyofuna izinto zokuphila ningaloko nisaba kude nithi uKhehlelezi uyabiza uKhehlelezi yes uyabiza uKhehlelezi but ngiumuntu ngiyakwazi ukukhuluma nawe sikhulume sibone ukuthi sikhuluma sihlula nawe uphi ngenkulumo vele mawuzongiphathela 5000 ngizokutshela thamba faka 5000 uthi uzofuna isigubhu sika 6 million isigubhu sika 6 million sinabantu baso uthe omunye wakwasibona apha isigubhu sika 6 million yes mawuhamba uye macro uyothenga ichampagne noma uyothenga ibhodlela nje ileSmirnoff awungena uthi eMacro lithole ngo90 rand ebese uhamba ke uye ema-clubini lawa namagama mawufika iSmirnoff usithole 500 rand wa ungacomplain kuya ngokuthi ubani oza kimi kuya ngokuthi yini into engizokunika ngiyilande kuphi ngihambe kangakanani exclusive ngisho nomuntu ohola iqolo ngiyamukela kodwa lokho kusuke kunecebo uma ke wahlola nje ngiyazi likhona icebo lizozakho ukuthi kufanele ngimlaphe njengamanje ngithi nonke nanka manami njengamanje ngiyaphinda ngiyasho ukuze ubone ukuthi amandla nginawo hambe ekhemisi yami noma ungathenga ikhandlela noma ungathenga amanzi noma ungathenga magic oil insipho emoya insipho ezimanga gadumuzi inhlanga zothanda noma yini thenge nje ubone ukuthi uzoba kanjani mina nawe siyodibana ekseni njalo kwivuma FM ungakhohlwa yenzela ifavor 1 yabona le website ebhalela ngoba ngiyakwazi ukuyibona lesi screenini ebhalela www.drkay ungashi space uthi online.co.za yabona mawungene lapho kune radio yami uzoyithola lapho hlala ngikhuluma kumnandi kaKhehlelezi ziyakhipha yakuthanda uthando lwalapha but do me a favor whenever after watching or while usabuka if ever there is a question ekufikela ngaleso sikhathi ungabuza umngane wakho uza mina ungihloniphe nje ngihloniphe uyibhale i-comment yakho ubuze I will answer you especially ku YouTube because YouTube ayina traffic eningi ku Facebook une traffic eningi nabanye abasebenzisa ama data free baku free mode bayangena bavele bahlomeke so la abantu abaku YouTube abantu aba exclusive bodwa I will answer all your questions
ngiyabonga ngiyanithanda thanks for watching uNkulunkulu anibusise sale kahle